bakhe emiyalelweni encwadini kaMatthew chapter number 28 evesini lika-19 nelika-20 wathi hambani nenze izizwe kube ngabafundi mase niqede ukwenza njalo mase niyababhabhadisa egameni likayise elendodana nelikamoya omngcwele libonke igama likaJesu. Lapho khona kubonakala uJohane ebhabhadisa uJesu, kubonakala umoya wesimo sethu basehla njengomoya omngcwele, kuzwakala futhi izwi likaBaba likhuluma ezulwini, kubonakala futhi noJesu khona lapha libonke igama likaJesu. Akuyaqala ukuthi siyabona umthathu wezulu uBaba bethi this is my son, let us please we listen to him. Naye ndodana ikhona nasi isimo sethuba kubonakala isimo sikamoya omngcwele kusukaJesu. Amen. Ayibonge igama likaJesu. Sesababhabhadise mentweni babhabhadise bafundise ukugcina konke egameni likaJesu ekuniyale ngabo bafundi. So umuntu akangena esidweni engakabhabhadiswa wafundiswa ukugcina konke. Ayibonge igama likaJesu. Sizofunda incwadi yethu ngingabambezeli ngokukaJohane chapter number 6 verse number 53. Ayibonge igama likaJesu. Ngiyathemba senitholile sizama ukuphuthuma isikhathi. Ayibonge igama likaJesu. Chapter 6. Yes. Right, verse 53. Ayibonge igama likaJesu. Sitholile bazalwane. Asifundeke namu Jesu ekhuluma. Uthi la verse 53. Then Jesus said, don't I show me for Jesus. Say, then Jesus said unto them, verily, verily, I say unto you, except, I know we come back to Jesus. Verily, verily, I say unto you, except when the friend is soon. Except for this. Inyama yendodana yomzimba womuntu niphuze negazi labo alinakuphila. Ayibonge igama likaJesu. Akekho umuntu ongazi ukuthi esibhedlela ushoda negazi. Masicela makhombozi ukuthi kufanele udonethele igazi ngoba once wadlisa igazi eliningi emzimbeni wakho uyafa ngoba izobe impilo ingasekho. Ayibonge igama likaJesu. So kunalento Jesu ayivezayo ukuthi ikhona impilo kukhona ukuphila egazini likaJesu. Ayibonge igama likaJesu. Qhubeka mfundisi 4:54. Uhleli nabafundi bakhe. Unokuphila okuphakathi kodwa inyama yami aphuze igazi lami. So if ungakwenzi lo awunako ukuphila okunjani okuphakathi. Ngiyakuphuza ngokuhlaziya
naye uyakuphila ngoJesu njengoba uyiJesu ephila ngobaba, naye kodwa unyama kaJesu uyakuphila ngaye uJesu. Lesi simo esehla ezulwini ngoba esehla ngesikhathi abantwana bakwa-Israyeli behambelana basinda bafa sabuna, kodwa lesi esisindayo asibuni ngoba siwukuphila kokuphila. Nazi asifani nalesi esazi abantwana bakwa-Israyeli, okhokho abantwana bakwa-Israyeli ababehamba ehlane besuka eGibhithe beya eKhenani. Bafa. Lesi simo osindayo uyakuphila phakade ngoba kuyena uyakugobhoza amanzi angayokuphela ngenxa yokuthi uzelesimo. Samvulela mfundisi 1 Corinthians 11:23. Lokhu Paul akhuluma ngakho uthi yena uPaul wakwamukela enkosini. Lokhu akudlulisela kithina ukuthi inkosi uJesu ngaphambi kokuthi uyokhaselwa yabiza abafundi babo bayohlala etafuleni ngaphambi kokuthi ikhaselwe, yatephula isikwa. Yayisithi lokhu kungumzimba wayo, kwenzeni lokhu kwenzeni lokhu kube nikhumbule. Sikhumbula inkosi uJesu njalo mesiya esidlweni senkosi uJesu. Amen. Ukuba imali sinayo ngabe siyenza njalo mesihlangana, ngoba lithi iBhayibheli ngokufunda incwadi yezenzo chapter number 2 verse number 42 bahlangana njalo baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeleni nasekuphuleni isikwa nasekuphuleleni njalo. There's 3 phases: ukuhlanganyela, ukuphula isikwa, ukuphulela. Ukuhlanganyela, ukuphula isikwa, ukuphulela. Alibonga mfundisi. Ayihimani somebody kazi. Siyahlangana. Siphula isikwa. In fact,